Asike sithi welcome SG, welcome. Ngena Nomvalo ngena. Sihole Nomvalo sihole. Siyamamukela uSG omusha. Siyabonga kuSG oshiyile indawo. Siyayibonga imisebenzi yakhe emihle futhi asideleli. Siyafisa ukuthi aqhubeke la agcine khona abamsane nathi siye phambili. Nama-comrades amanye ashile kwezinye indawo. Na comrades ngicela ukunibonga nonke sekuba late. Ukuyinikela kwenu ukugeneni la door to door. Bengifisa ukuyingena nani ngoba iyona into ebalekile ukudlula ama-event door to door. Sihlale nomakhelwane nomhlali simchazisela ukuthi siwumkhonto siyimisela ukwenza. Siwumkhonto siyimisela ukuthi sichithe yonke imali ekhona kumasipala. Sakhe ikotiri. Siwumkhonto sifuna ukuthi kuthiwe imali iphelile kunokuthi umsebenzi awukho. Sikhona singabantu sizoyinikela. Kunabantu abala abayinikela ukwakha indlu kaGogo eDavid Hall lapha e68. Abama members omkhonto 69. Ababa members omkhonto abangashajanga ngisho nesenti. So ngokwenza kwethu community ngezandla zethu siyoqhubeka. Kodwa mase thatha le budget lapha kamasipala so create imisebenzi. Ongawazi umsebenzi sobuyisa isitha namasasitha azobafundisa ukwakha ukwenza izinto bathola icertificate.